Ignite indwa ngegown mayiqeda ukurefila ibhodlela ngeparafini ifuna ukushisa umkhukhu wakilo. Lona umsawawa indoda engashayisani namasteyini iteki liwasha kayi-7 ngosuku. No pigment, only perfection. Ukuncola kule teki kuncane ukudlula amathuba omsebenzi eningizimu. Uprecise kakhulu ngama-steps wakhe, neva umnyathelo umsawawa angashintsha abe bovu. Ngiyakutshela lo mfo udala enye into. Ngiyakutshela ibhakwa uladeni iparafini bomb bekuyiyo kuphela indlela yokuziphindiselela. Madoda wenze njani? Hayi mina ngizula umsawawa. Umsawawa umuntu walezi zinto lezi. Uyokuduma ngama-petrol bomb. Ngithi ngizishayela iwalk ngiscoutele umntwana wala bekusha khona. Ngiyakutshela ubuye kuyovakasha. Amahemhem athi banyathele iteki lakhe. Ede bekathi uyaziphindiselela washisa umkhukhu hawo. Kiyogazuleka. Hayi, ngasibheka kanje sihlebe ngawe. Akaze ningakhulumi naye kanjalo umkhukhu wakhe bushile. Umkhulu wakho shile. Metimqella. Khansi uyatela. Ngitheni ditaba tsa A to Z. Umkhukhu wakini ushile kwanginqonqa yonke into kusela wardrobe. Nakhona baba ibalance ngesitini. Menyeke ihlale ingaluzi ibalance bafaka konke. Ama-track suit, amabhodo, nama-overall omzababa. Yahanqa ukuthi ngizokhala yengane. Lona juju uzokutshela ngabathe qumsa mgcine ngawe. Uyangiphaphela ngomzimba wesinko se-R5. Siyaphapha kini sinsabadle Alban. Bonihlekana. Manje uzoyekela umntwana lona ngidelele? Kuyafana ijuju uzoyenzani? Juju saba lo mntwana. Uyeka lo mntwana ngidelele? Ndoda, lo mntwana ukhapha umkhukhu. Wena uzuphinde enhloko athi lemon. Manje uyekela lo bhutangi ankwara. Yini azoyenza ugwetshe ngomzimba wathi iphingweni. Kwatsha wena usaba lo bhuti. Eish, uJuju uzonginyatha la, uzocabanga ukuthi ngiyigwala. Masisimba wakho wena webhudi. Juju, cela ungaboni ngathi ngiyambalekela ne. Ngisala lapha endlini ngisawufaka amatiki. Ngiyabona. Lesikora sizongifuna size singithole lezi kungcono ngihambe ngiyoxolisa. Ukudla manje sesibadala kumele sithathe impilo isiyazi. Ndoda, sikuphi lesikole sihlala la? Uhambe namhla ekuseni athi uyothenga isibhamu. Ngiyakutshela ngisayobamba ikota la kaMzambia le ilimazi ngikhalele. Le hota le ayidlayo ngathi le 15 rand tanga. Ntanga wena uyakena ntanga mina nale outskazi seshayisana mfethu wena iyeke yayo yomcela ntanga ayithola. Sawona kwethu, nginkulu inhlonipho ndetenkulu, wena sicela ungikapulele inkomo. Nami ngenkulu inhlonipho wena mzabhaba ne. Angeke ngikhona ngifuni. And angeke ngivukile ngifunile. Angifuni.
mfaloyi wanibora na nhloko ingari xiko u omini ngari anwa juzi dyambu hinkwaro ekweche makatla ma wema namba wovo Lesilima besingithuka. I can't just prove it. Mina enhle besacela ungifakele i-password ye-Wi-Fi yakababa Shadrack if uyayazi. Ngiyakutshela ngivele nga-decide ukubuza lokhu kwama-GPT lokokuncane ngekuzwile. Chat, what does it mean to say makatla mawema nambobo? Wena mzapapa, ucathi angizwanga ukuthi bowuthini? Ngimbuzile i-ChatGPT. Wena mawuthi makatla mawema nambobo, bowuthi umgogolo kamune imbobo. Ubonile? For logo. Yeah. Uyathukana, idle phambi kwakhe. Ufuna ukumlaya. Yeah. Luma. Ya, ngibongile ukuthi uyiqede mavotshotsho ndoda enkulu. Uyaphapha umzabhapha. Senza sale niyilungisa. Ya. uyiluma mahlo kami uze uyiheda mfethu nikuthembiso mfethu Bengana choice yabo. Bekomele ngidle njengoba shilo mfethu athi ngilunga. uyazi ukuthi ngilambela mfethu makata ma wema namba wovo